Wajula kangaka ndoda, kwenze njani? Nginenkinga Themba mfethu. Khuluma ngilalela, ungafili ngaphakathi njengebutho likaShaka. Kukhona iphupho esenesikhathi eside lingilandela. Qhuba ngilalela. Ngiphupha umama engitshela ukuthi angithathe umfazi. Yankulu-ke le ndawo. Into ozoyimisa kanjani le mucabanga? Ngididekile ungibona nje. Ngoba inkulumo yakhe ihamba nezinsongo. Hayi bo. Usonguthini? Uthi uma ngingamthatha umfazi uzongilanda. Abi. Yankulu-ke le ndaba. Kunjalo ndoda. Uthi uzomthatha kanjani umfazi ekubeni ungasebenzi? Uvela akhuluma aqeda nyamalala ngingambuzi lutho. Bese ngiphaphama emva kwalokho. Zenzo, le ndaba le akuyona indaba encane. Le ndaba ijulile and kumele icatshangisiswe kahle. Ake sithi ikhona imali yokulobola. Ngingalobola bani njengoba zifeba ngayo ingane la lokishini? Uthini ngalabo nsangweni abahuqa insangu ebusuku nemini? Yabona inkinga engibhekene nayo. Yabona la lokishini ingane zikhona zamatshitshi, inkinga zihuqa insangu. Uma engangibulele kumele ngikwenze. Kungcono angithathe ngoba ngithembele kubona kodwa bangisizi ngalutho. Ungakhulumi kanjalo Zenzo. Angithi ubonile ukuthi ububhekene nale nkinga uwedwa. Buka manje sibabili. Nakho ikuhlula nawe ilanga libalele. Nginike isikhathi ngidla amathambo engqondo, ngithole isixazululo. Ngiyakuzwa. Akuyikhiphi emqondweni le ndaba. Athi ngiyolala ngibheke phezulu ngithole isixazululo. Ngizwa ngibuyelwa ithemba njengegama lakho uma ukhuluma kanje. Ake sihlukane. Akube njalo. Zamile sisi wami, yabo nje impilo la elokishini ayinzima ngayo uzoyijwayela. Angikaze ngiyibone into enje. Qala ngqa ukubona amantombazane abhema insangu. Selokhu ngazalwa. Hhayi ke kanti into yakhona la elokishini. Nawe nje sobe sengibhema nawe la khululeka. Uba yena. Kungavuka ubaba emathuneni. Ngimfunga ugeze ephi kababa. Sose. Kanti baningi besho njalo. Kodwa kuyimanje sibhema nabo. Phela siphume emakhaya afanayo. Mina ngafundiswa ngedlazo. Ngilisaba kabi nje ungibona. Wezamile. Manje uthi nje sobe singahambi nje nawe endaweni zobumnandi. Ngofunani lapho? Phela ngiphuzi mina utshwala. Hayi uzova ukubhoreka wena, awukwazi lokishini ngiyakubona. Kwaloko kubhoreka ngikuzwa ngendaba. Angazi kwakuthi into enjani nje leyo. Hayi. Sive ngihambe la ngeke. Sanibona. Yebo. Hey bo, kanti nawe zenza wazi ukubingelela kahle kanje. Kuya ngokuthi ngibingelela abantu phela. Angikwazi ukuthi ngavede ngiphaphe uhleli nosisi ohlonipheke ngale ndlela. Kuyangijabulisa ukuzwa ukuthi usisi wami uhloniphekile. Usisi wakho lona? Kuyamangaza ukuthi unosisi ohlonipheke ngale ndlela. Usikhotheni wala emlazi. Hayi kahle phela ungijwaya amapheka omncwabo mfethu. Zithini vele? Igama lami nginguZenzo kaGumede. Yazi ngajabula kanjani ukwazi igama lakho. Oh, igama lami nguZamile wakwaNgidi. Ngaze ngajabula ukwazi Zamile. Kunento eyodwa engicela ungisize ngayo. Intoni le? Khona into eyenziwayo la endaweni and engingathanda ukuthi uyenze wena. Hawu. Nangihleke. Sokuqale nini kuyenza? Naye nje akayishaya ngalezi zinto zala elokishini uthi ziyabheda. Ingakho nje sihleke. Ngiyajabula futhi ukuzwa lokho. Hayi, cela sibuye sibonane. One trouble. Kukhona okuhlangana nawe Themba? Sihlangene imali yamalobolo. Hey, umlingo-ke loyo. Manje somisa kanjani? Uma iplani ingazenzi kumele yenziwe indoda. Hey. Ngizoyikhokha ngani mina leyo mali? Zenzo. Ukweleta bani? Hayi. Angekele konke kwena. Kumele manje siyixake ngawo lo muntu esizomthola, kumele simlobole. Yazi, ikhona ingane engiyibonile lapha kubo kaJabu. Cha, okay. Ngeke ulethele idlozi limkhufe efika la elokishini mfethu idakwe utshwala, idakwe insangu. Lutho-ke. Leya ngane isukile emakhaya futhi ayiphuzi nanokubhema. Uyakhuluma manje. Manje silindeni. Hey, asiqonde khona. Ladies mantombazane, ninjani? Siyaphila. Ciao, saxa sibule kumajarini uhleli naye. Khona into afuna sisize ngayo kancane. Hamba Zamile. Hayibo, kuzoya kanjani kubantu engingabazi? Hayi khululeka ngiyabazi abanamgozi laba. Hhayi-ke kulungile uma ngidayiswa nguwe. Zamile, lo uThemba umngani wami. Themba, lo uZamile, lo kade ngikutshena ngayo ukuthi uzoba unkosikazi wami. Angikhulumi ngomjolo la. Ngajabula ukwazi Zamile. Ukuba lapho nontreba elokishini ngoba ngithatha ihaki. Manje ubuya njengomuntu ohloniphekile. Zamile, ekukuboneni kwami izolo, ngike ngaxoxela nangu umngani wami uThemba ngoba kumele ngigane ukuthi sengimtholile umuntu ozongigana. Ya, khuluma ngawe ngqo. Ya, thina ngifuna usiza ngento eyodwa ke la. Cela usitshele kini ukuthi kiphi. Yes, angazi ngithini, kodwa engingakusho nje ukuthi ngicela nithi ungiphe ithuba kancane. Ngithi ukuyicabangisisa kahle lento enishoyo ukuze ngizophuma nesinqumo esifanele. Hayi, ayikho inkinga. Siyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Kusasa sobe silana sothatha impendulo. Hayi, ayikho inkinga. Sengobona ngani. Awusho, manje bebezokwenzani laba la? Uyabazi nje nawe, angabehlezi beshela. Manje ushelwa yimuphi ekubona? Uzenzo. Hayibo. Uzenzo? Hayibo Jabu, kanti uzenzo nani? Hayibo. Uzenzo uhlezi nje akafuni ngaba amantombazane uhlezi esithuka la elokishini. Hayi angazi-ke ngoba yini impela-ke lo ngifunayo. Selikuyenayo manje uzamile ukuthi uzimisele kanjani. Mina ngibonga wena ndoda ukuthi sesifike lesigaba engikusona manje. Ngoba kwakushela lokho, mengeke ngize ngiqale. Awu, ubuzokuyekelani manje ukushela? Ngizoshela intombi bengizoyilobola ngani kodwa Themba? Ngiyakuzwa uma uyibeka kanjalo. Khwela phezu kwakhe Zenzo. Mina ngizolibazisa le mpempe uJabu. Sanibona. Siyaphila njani? Siyaphila nawe. Jabu, sicela ukukhuluma nawe kancane. Okay. Mengathi angikuzwanga kuloko kade ukusho ngabe ngiqamba amanga. Kodwa engingakusho nje ukuthi iqiniso lalokho okade ukusho solibona senikhuleka emagcekeni asekhaya. Hayi, uqedile nkosazana. Amazwi akhe alibuyisa ithemba. Okwakho nje ukulinda iy'thunya engizobe ngiyithumele kini. Sisobonana kusasa, sikhamba abakhulu. Ngiyakuzwa. Hayi nkabi yami, sengiqedile, singasalibazisi. Soshilo nkabi yami. Bye bye Jabu. Sure, mfethu. Wezamile. Uyimisela ngokungitshela nini ukuthi kwenzakani phakathi kwakho noZenzo? Khululeka, uzokwazi khona maduze nje kuzokwenzeka. Khuluma phela. Hawu. Khuluma, hawu. Hey, nikhuluma ngani wengane? Khulumani ke. Hayi ma, sikhulumi nawe, hawu. Khuluma phela mfethu. Oh, aunty. Njengoba ngingesenabo abazali bobabili nje. Ngibona kuwena umuntu osefana nomama kimi. Njengoba singesenaye nomuntu wesilisa lapha ekhaya. Kwenze njani Zamilo sokhuluma kangaka into ezijule kangaka? Kunomuntu ofuna ukuletha amalobolo lapha ekhaya. Eh, uvela kumuntu onjalo kulezi insuku njengoba sekunemidlambila neziqhwanqhwangu zala elokishini. Hayi bo ma. Uzenza asona nje isihlwanguhlwangu. Usho izenzo lwala ngaphezulu. Yebo aunty. Oh hayi nami ngufakazi ngiyamazi uzenzo usiphethe kahle. Ake nisho, uZenzo uzoyithathaphi imali ngoba akasebenzi futhi akasenabazali. Angazi nami ma. But I think abazali bakhe bamshiyele imali. Oh, ngiyezwa-ke mntanami. Siyakhuleka kongidi kohlomuka kwabophela. Wejabo uhambe webabiza. Uthi umani ngangena. Sanibona. Yebo. Hayi ke bantu basemzini akusenababa la ekhaya. Sekuyimi umama nobaba. Ningalwendlala udabeni izingalo. Sibone imbali enhle lapha ekhaya. Sase sibona ukuthi kumele siyikhe. Izohlobisa lapha ekhaya kithi. Kwabo ngo. Wezingane anize ngapha. Ngabe niyambona-ke kulaba bobabili ukuthi uyena muphi? Ngenkulu inhlonipho mama. Empeleni esize ngayo ulushuqu le. Zamile uyabazi abantu? Yebo ngiyabazi. Oh, hhayi ke seningakhululeka niqhubeke niyokwenza ebenikwenza. La silethe inkomo ezintathu. Ezinye inkomo sizoziletha evikini elizayo. Oh, naseniphuthuma kangaka nijahile indodakazi yami. Impela. Isimlindile indawo yakhe lapha ekhaya. Cha, asingabe sisalibala. Kodwa asivalelisi. Siyabonga. Yebo. Idlozi livumile. Umuntu usezoba isigwili manje. Hayi bo mama, kade bezolobola ngempela labantu ade belana. Hawu, ucabangani wena? Hayi bo. Nayi imali la. Bengithi bayadlala mina yazi. Siyakubongela sisi. Mama, ikuphi okuzolandela ke manje? Kuye kuhluka iy'ndawo mntanami. Kuyenzeka kube umkhwenyana ovakashela ekhweni noma uma abakhongi bekubikile lokho ukuthi bazohamba nawe. Hayi, ngiyakuzwa mama. Kodwa kunzima yazi kuqala impilo entsha emzini omusha. Kanti-ke unenhlanhla wena Zamile mntanami. Kuzobe kuwena nje nomkhwenyana wakho. Uthini-ke kweminye imizi kuba nabantu abaningi, yilowo nayilowo ecabanga ngendlela yakhe. Eyi kona ngisileke kulokho mama. Ya, nizohamba-ke manje nilungise-ke ukuze umkhwenyana angasavakasha. Ha. Hayibo. Asambe manje ngeke. Kanti namhlanje futhi. We mantombazana, kodwa niyabona ukuthi niphahle udonga olungadiliki la. Hayi uqinisile ma engathi sihambe eceleni kobhaqa. Silinde Eyi, khasele bila kuyolala manje. Hey. Hamba ovula Jabu. Sengizazi siphila mina nomuntu wakho. Ngila phansi. Ungasilimazi sho kufunayo. Ngizela lokho ngize ngakho ngisingishiya ngokuthula. Ngane yami sho kufunayo sekuningi. Ngifuna le mali ekuzolotsholwa ngayo namhlanje. Awuyona leyo amadlozi mfana wami. Uyanginika noma unginiki. Okay kulungile mntanami naye mnikeni mnikeni. Kalula kanjalo nje ma. Zamile mntanami, impilo yinye nje vo. Kanti imali sisengaphinde siyisebenze iphinde ibuye isiphinde phindiwe kabili mhlambe kunaleli. Uqinisile uMazamile. Kanjani Jabu? Yazi, lo wamlisa ubephethe isibhamu. Ukube simlisile bengenzeka isibulale sonke la emva lokho isatha imali ihambe nayo. Ngiyanizwa. Sikhuluma nje mhlambe ngabe sisemakhazeni manje sifile. Kodwa hayi kulungile. Oh Nkosi siyabonga. Hlezi ugeza njengabantu abasebenzi wenze njani? Eyi ndoda ngenzela ukuthi uma khona uqhamuka netoho ingalibaziseki ngokugeza. Hey, ngiyakuzwa. Ya. Ngena. Sanibona. Jabu. Kwenze njani? Usumakoti phela wena kuleli khaya. Akusafanele ungene utheleke kanje. Themba ngize ngodaba lokuqala. Eyi ungamnaki uThembo noSibari. Uyamazi uhlezi edlala. Sibari. Bengisathume uma besathe angizosho ukuthi izolo ebusuku kufika isigebengu sayithatha yonke imali yamalobolo. Yibo. Into enjani-ke leyo nkosi yami? Uthe kodwa ungakhathazeki. Lolu daba lukho ezandleni zakho ngoba vele imali besiyithathwe isisekhaya. Eyi ngiyakuzwa. Noma kukubi okwenzekile. Kodwa kumele sisizane simthole lo sikhotheni owenze le nto. Ya, incane le lokishi. Singasheshe simthole. Anginishiye. Umtshele umkhwekazi ukuthi sisaphuma umkhankaso. Hayi, ngizomazisa. Yibo. Themba, yini lengihlekalayo kodwa? Leli bhadi libe alihlangene nakancane nawe. Elasekhweni lakho nje kuphela. Ya uqinisile. Ayingithinti le ndaba. Ya, thina into esingabasiza ngayo ukuthi sibalekelele sithole lo muntu owenze yonke le nto le. Mina uma ngiqeda ukugeza ngicabanga ngokuconfirmisisa ukuthi bavelelwe inkinga ngempela yini. Awuphuthume. Siyakhuleka ekhaya. Yebo siyakwemukela mkhwenyana. Right kodwa ma. Eyi mntanami, kunzima kona kodwa siyancenga sibonga yena umdali ngoba ngaba sikho. Impela kunjalo. Kodwa mama besunabekelile amaphoyisa. We ngane yami sibone kufana nje nokuthela amanzi edadeni ngoba phela uyawazi amaphoyisa la ukuthi awasasebenzi asesetshenzelwa zimpimpi. IsiZulu sithi akulahlambeleko ngakufela. Izinhlanhla zabantu ayifani. Kunjalo ndodana. Ngithi angizoconfirma phela ngoba phela ma ngomgqibelo siyabuya. Angifuni ukuniphinde lokho okunehlekele. Siyabonga ndodana. Yebo. Engibonge ma. Thi nginishiye. Ayathembisa kodwa ukuthola lo mgulukudu amaphoyisa. Uyi Zamile mntanami, uyawazi nje amaphoyisa la ukuthi ahlezi engafuni ukusebenza kunalokho ahlale ethembisa ngobumnyama obungenafa awenzi. Sekosiza uNkulunkulu namadlozi kulolu daba ngoba nje umsebenzi wamaphoyisa awukho esikhathini samanje. Yona nje into abayaziyo ukuthi nje bese behola. Ukusebenza dululu. Ya ndoda. Baba Sidlodla, babekwa yini manje la igcini? Hayi ndoda, ngila nje ngecala wena olenzile izolo ebusuku. Mina? Wena, akusiwena Nthemba. Yebo yimi uThemba. Hayi ke ndoda, ngokuvuma ukuthi wena uThemba usuboshiwe. Sambe ndoda. Ngiyarobha. Ngishaya amalokolo ngemali eyodwa kabili. Kwathuleka mama. Kanti lelo phoyisa lithembise lona ukwenzani? Lithe phela kuzosa imali la ekhaya. Hawu. Kusile nje manje ngamanje. Kodwa imali ayikho. Mina ngisula lona leli phoyisa. Ngathi lona libelenza lo mkhonyovu lo. Njengamanje selifuna ukuyibuyisa imali ngwalabwazi ukuthi libanjiwe. Uyazi uqinisile Jabu ngane yami. Kodwa-ke yasishiye kanje. Asilinde lona lifike. Uma nje lingasho ukuthi lithathephi imali or ubani obephethe imali, sodila nalo. Yini lo ngenza yona Themba? Ehlisa umoya. Wangitshela ngehlisa umoya masimba amandla. Angithi uyabona. Ngizovele ngikushiye ukhulume wedwa. Okay, khuluma uthini? Since salungisa izinto zamalobolo, lisakufikela iphupho lokuthi kumele uthathe umfazi. Cha, alisabuyi. Ungathi ngikwenzela amanyala ngoba yonke into ebengiyenza bengenzela wena. Ngiyakuzwa Themba. Kodwa memele sibonisane kulena. Safana bungeke uzuvumelane nami ze. Vele mengeke ngize ngivume. Ngaba ukhethele kwimanje. Lalela, iyodwa into engifuna ungisize ngayo la. Ngifuna uhambe ye-17 ehostel, ufike ucele uManqindi, umtshele ukuthi ngiboshiwe, ngifuna ukuphuma masinyane. Uyakwazi nalo uManqindi? Ngazi kahle uManqindi. Wena uzofika uthini? Ngifuna ukuphuma masinyane. Okay, angiphuthumeke.